Siyanibingelela, siyanamukela Window Fire Soweto TV. Ngithanda sikhulume nge-album kaKhuzani, ingoma yayo ehamba phambili kwezinsuku ethi Angidlali Nezingane. Ingoma kaKhuzani isi-reache 2 million views ku-YouTube nge-11 days. Enye yezingoma ehamba phambili kwi-album yakhe ephume kamuva. Sisadlulise nje amandla alokhu evezwe abalandeli bakaMaskandi, abalandeli bedlamlenze bakaKhuzani, nawo wonke umuntu othanda umculo. Siyibongele le ngoma ukuthi ikwazi ukuthi ihlanganise u-2 million views. Siyabonga-ke and futhi kuyaqala-ke ukuthi-ke kube kanje uma kuphume i-album kaMaskandi, kube nengoma ezoshesha kanje. Engithemba ukuthi nabanye abaculi bazosika iphethini, bekwazi nabo ukuthi bekwenze okwenziwe, kungabi ukuthi mhlawumbe kwenziwe ubani bese kuba ngathi mhlawumbe kuyachonywa lokho. Cha, akube yinto yokuthi kuyosikwa iphethini, nabanye befunda khona futhi belandele, nabalandeli bebasapothe, bebathande the way abasuke bezokhipha khona umusic. Ngithanda nje ukubongisa kakhulu ukuthi cha, siyabonga, ibe yinhle kakhulu i-album, isaqhubeka nokukhumisa ukuthi inhle, isaqhubeka nokudlondlobala, isaqhubeka nokukhula, isaqhubeka nokukhomisa amandla, isaqhubeka nokukhombisa ukuthi isazodla abantu, isazokwenza lukhulu. Ayakaqedi ngisho inyanga, kusamele ihlanganise u-2 weeks, kodwa isiyenze okukhulu. Bahlangene no-8 million views already kule album. Ku-Spotify iya ku-3 million views or isidlulile, asazi saka-check. Kodwa lokho kukhomisa amandla nina balandeli bathandi bomculo kaMaskandi, ukuthi umculo kaMaskandi yiyo vele umculo wethu, yiwo umculo vele okumele saziwe ngawo, sizigqaje ngawo. Abantu abaqhubeke benze kahle kuyidlamlenze, abaqhubeke abantu be-stream, be-like, be-follow, benze konke nje okuhle kumele bekwenze ukuze umsebenzi wale ndoda yakwaMpungose uqhubeke uye ngamandla. Ama-album eseyawakhipha, ayiqala ukukhipha mhlawumbe i-album emnandi ethandwa abantu, ayiqala ukuthi izinga loku-streama izinto belingakhuphuka le ndlela selikhuphuke ngayo. Siyabonga ukuthi-ke uma sekubhenefithwa, kube enye insizwa nayo etholayo ukuthi ibhenefithwe ngomculo wayo. Amaciko amanye asezokhipha kungekudala, ayeza abanye bafiki bayeza bazokhipha futhi iy'ngoma ezimnandi, ama-album amnandi, ama-album azokwenza kahle. Lokhu begijima ngayo ngo-December. Abantu abaqhubeke belindeleke, bebeke indlebe, bezwe ukuthi labo bantu laba babaphatheleni, ngoba ngiyazi khona abantu abalindele ngamehlo abomvu abazobathakasela. Abantu abaqhubeke-ke bebuyele ku-YouTube, Spotify, Deezer, Amazon Music, kuzozona zonke nje iy'ndawo, kuma-iTunes, lapho bazokwazi ukuthi bethole khona umusic online, bewulalele, bewustreame ngendlela okuyiyo, be-download, bethenge online, hhayi le ndlela yokusendelana o-WhatsApp. Ayisasebenzi loo nto leyo, ayibasizi abaculi, ngoba ekugcina kosuku uma sebefa bengenalutho, thina futhi yithi esibahlekayo. Therefore, asambe-ke senze iqiniso, sibasapothe nabantu abakhiphile before umfo kaMpungose, beqhubeke u-stream music walowo madoda lawo, ngoba nabo beze kahle, bayasondela, bayakhuphuka, iy'namba zinhle kakhulu. Yilokho okufunakalayo, yilokho okumele sikulwele, yilo ubumbano lolo okumele sibe yilo, singahlukani phakathi, singahlukaniswa muntu. Yes, kuhle ukuthanda umculo, ukuthi uthanda umculo, kuhle ukuthanda umculo thizeni, kuhle nalokho, kuhle ukuthi wena iqhawe lami liwubani, ngifa lapha elifa khona, kuhle nalokho. Kodwa baningi abaculi abakhipha iy'ngoma ezimnandi, singakukhohlwa lokho. Baningi futhi abaculi abenza kahle, uthole ukuthi bayadlula iqhawe leli wena ungafuni uzwa lutho ngalo. Yingakho noma kuqashwa kunomcimbi, angeke aqashwe lowo mculi eyi-one. Yingakho kunabanye bazomsapotha ukuzocula kuleyo event leyo, ngoba yini, sikahle uma sihlangene, yonke into ihamba kahle, yonke into iya phambili, siyaphumelela, siphumelela sonke, siyafukulana ngesikhathi esi-one. Okwenza okuhle kuwe nakomunye kuyenzeka. Bengithi-ke ilokho bengithanda ukuveza njengamanje. Abantu abaqhubeke be-streame ngamandla, bengakhathali, bephushe, bethenga ama-premium. Abantu kuba lula uma usebenzisa ama-premium kulama-streaming place o-music, bethenge ama-premium. Umuntu azitshele nje ukuthi ngizokhipha nje ibhajethi, ngenze nje ibhajethi yokuthi okay, sekunento ekanje, ukuze umusic ngiwu-enjoye kahle, hhayi angithenge nje premium. Nisale kahle, sizokhuluma ngokuzayo, qhubeke ni-streame nabanye abaculi basezolandela.